uSolomon Kalou owengumdlali weChelsea neIvory Coast uveze ukuthi ufisa ukubona iKaizer Chiefs ithatha isicoco seBetway Premiership ngesizini ezayo. uKalou okhule ethanda iChiefs futhi owakwavakashela iChiefs Village eNacharena njengamanje useningizimu Afrika njengomhlaziyi wendebe yomhlaba kwiSuperSport TV. Ukusekela kwakhe leli qembu kusukela embonweni obanzi ngenhlalakahle yebhola laseningizimu Afrika ngemuva kokunqoba kweOrlando Pirates kwakamuva okuqede ukubusa kweMamelodi Sundowns kweminyaka engu-8. uKalou ukholelwa ukuthi ukuncintisana okukhulu phakathi kwamaqembu aphezulu kuleli kubalekile. Uveze ukuthi iPremiership elinganayo lapha amaqembu amaningi elwela isicoco izoqinisa izinga lokudlala futhi izuzise iBafana Bafana. uKalou ugcizelela ukuthi izinga lePSL liphezulu ekhomba impumelelo yeMamelodi Sundowns ezwenikazi lase-Afrika njengobufakazi. Uphakamisa ukuthi ukuvelela kwamaqembu ancintisanayo afana neStellenbosch kanye nokuvuka kweKaizer Chiefs kuzokwenza iligi ijabulise kakhulu futhi kusize ekuthuthukisweni kwabadlali. Ngokusho kwaleli qhawe langaphambilini, ukubeka phambili ukwakheka nokukhula kuzosiza abadlali basekhaya ukuthi bathole ulwazi oludingekayo ukuze baphumelele ezigabeni zamazwe omhlaba. Ephawula ngokudlala kweBafana Bafana kwindebe yomhlaba ka-2026, uKalou ubonisa ukuncoma ukuqina kweqembu. Ngemva kokuqala kabi ngokuhlulwa eMexico, leli qembu lithuthuke kakhulu laze lafika esigabeni somkhumula jezi. Uthe ukukhishwa kwabo yiCanada bekungenxa yokungawasebenzisi amathuba abawatholile. Inselela akholelwa ukuthi iqembu lesizwe lizoyinqoba njengoba iligi iya ngokukhula incintisana.